Sanibonani bafana namantombazane. Othisha wenu uMiss Zwane. Namhlanje sizokhuluma ngomumo we-3D, phecelezi three-dimensional shapes. I-prism engunxantathu. I-prism engunxantathu siyibona ezithombeni ezilandelayo. Ikhekhe, itende, ushizi, ikhiyubhu, ikhiyubhu leqhwa, ikhiyubhu le-Rubik's, ikhiyubi lethoyi, ikhoni, ikhoni yekhilimu yeqhwa, isigqoko sephathi, ikhoni lomgwaqo, ungxenye kaNxazonke, ungxenye kawolintshi, ungxenye kakhukhunathi, ungxenye wendishi, unqande weprizimi, ijuzi esebhokisini, ibhokisi, ikhabethe lamafayili, usilinda, ukudla okusekanini, iphepha langasese, imbiza kajamu, iphiramidi, umbhoshongo wewashi, uhlobo lukatende, amaphiramidi aseGibhitha, uNxazonke, inyanga, ibhola, imbulunga yomhlaba. Siyabonga bafana namantombazane ukufunda nathi namhlanje. Siyathemba nifundile. Ningakhohlwa ukuthanda, niphinde nisubscribe. Nithumele futhi nabangane benu abasekhaya nabasesikoleni. Bye bye.